kodwa le mali ngizoyitransfer manje kusisi akho mali eninayo mina akho mali eninayo futhi le mali incane ngoba usisi usakhile mhlawumbe yabona njengoba le ndlu kuyi-blocks kanje mhlawumbe usisi wakho more than mhlawumbe 80,000 ukwakha nje yonke plaza umakhi plaza labor so ingane angikwazi ukukhalela le mali bengicela ukubhuti athathe noma u20 u20 kanjani u20 kuze ngoba leyo mali inezidingo zokufanele hayi wesisi lo mali njani khona la bekufanele wefuna ama-weave la athathe noma u20 hayi olokhuzana sisebenzi kanjalo angisebenzi kanjalo yabo lalela sambizwela ukude kabi sifuna nina nifuna isikhathi eside kakhulu so njengamanje lo 38 wonke ngizowusenda kusisi njengamanje bafethu namhlanje ngihamba ngodaba olubuhlungu kakhulu lukasisi uNomandla usisi njengoba simnaye nibona izindlu kanje usisi wadayiselwa abantu isite kanti bamdayisela isite usisi engingakavumeleki ukuthi kwakhiwe kuyona njengamanje usisi umasipala uyamqaqisa uyamdilizela kwenzeka konke nomakhelwane ke bakhona ke noma ke umakhelwane asingene kakhulu kubona but sizokhuluma udaba namhlanje lukasisi kunabantu abamdayisela isite njengamanje babe neoffice ku-commercial bethi bayibiza nge-agent nani njengamanje i-office labo usisi mayibuyela kubone bachazela ukuthi kunenkinga kanje akasabatholi i-office livaliwe njengamanje kufanele sisuke silibangise khona-ke la iNyoni TV esibatholile ukuthi bakhona bahleli khona sifike sizwe ukuthi imali yasisi bayikhokha kanjani isite zonke izinto esidinga ukuphenduleka kuzona siphenduleke kuzona mhlawumbe siswamakhono amazongawasho before sisuke ngiyafisa kakhulu ukuthi sibathole labantu futhi ngoba nje njengoba ubona nje nawe ngala angisahlali nala sengihlala emqashweni ngiyabafuna seku2 years ngiloko ngibafuna bengatholakali ngoba nasema office nje bade ngishilo ukuthi abasatholakali konke nje emafonini yebo abatholakala inhlobo okay okay so ke njengamanje babukeli kufanele sisuke siyobheka lezi igebengu abantu mina abafana nalaba basuke beyimgulukudu kumina kufanele sihambe sobabheka sibone ukuthi khona yini esivuka nayo ake ngithi nje la ngisuke ngisho khona ngithi ke amala dala dela nela neno yimwe idatha lakho angenje danko bahlala la lapho hayi bahlala konko yebo njani sisi siyaphila ngingamthola uSuzandile okay uyana sikhuluma naye okay hayi cha bosesibami ngigama lami mina nguMalandela siqhamuka kuNyoni TV niyamazi esamba naye animazi nenziwa yini ngamazi hayi asikwazi okay mhlambe before ngibuze umsebenzi owenzayo nenza umsebenzi muni umsebenzi osenzayo sidayisa ama-site nidayisa ama-site nikunilento nenza lento ekuthiwa i-agent okay nenziwa yini phone ngamazi umuntu oyiclient leni no akaze afike kuthina simazi akaze afike kunini abafika kuthina siyabazi akacela isivulele la sicela ukungena la akukwazi ukuthi nisaningazi akukwazi ukuthi isivulele no okay inkinga awukho ngesikwazi ukuvulwa manje ngoba asimazi usisi baningi abantu esisebenza nabo okay wesisi akukwazi ukuthi nemuntu ningamdayisela isite akhiphe imali zakhe bese nithanimazi anikwazi kanjalo umuntu oyiclient lena animazi after 2 years sanumkhohliwe ngiyanifonela nisabamba amaqingo ifoni yami nje nina nisayibamba wadayiselwa uthina ke yabona njengoba sengifonile ngafonela lo bhuti usazongisiza ngoba nina for 2 years anitholakala imani cela isivulele anikwazi ukuthi nisaningazi aningazi kanjani chaza ukuthi wakhipha mali asiyazi indaba kasisi asivezele namaphepha mina ngangidayisela indawo amaphepha wasayina yini manini ke angithi nina ne-agent nidayisa ama-site yebo bhuti shuthi nje lo sise empilweni zenu anikaze ningibone niyaqala ukumbona bukani anikaze ningibone hayi lutho anikaze ningibone wafika wabona ba wakhuluma nami noma ngakhuluma nani nobabili futhi wena ke nje
Wena nje Imali. wena waze wangithatha wangisa la kufanele ngiyokwakha khona ngaze ngakha inkinga yami njengoba ngila senginenkinga manje le ndawo engakhe kuyona sengiyaxoshwa ngoba kuthiwa yamasipala mina endaweni angidayisela yona nje manje ungawubona umuzi awakhe kumanje uvandalizekile uyaqaqiwe uyawuqaqa usisi umuzi wakhe ngistranded ngenxa yenu angisatholakala ashile manje hayi ngeke sisi hayi Phela indaba ifoni ingasayibamba bese uzokuveza ukuthi no sisi siyakwazi sivele obala hayi sisi angikhumbuli le phone yami angisayibamba yini phone yami angisayibamba ingasatholakala elokhuzeni emafonini mina bhuti ngaba nje inkunzi ngalahlekelwa iphone ngiseThekwini iSonsopi yenziwa iSonsopi yenziwa ungani number yakho ngenayo usho ongisave mase ngingasafanele lalelani ne-office leni ekuthiwa lali-commercial alisekho manje nenziwa yini ukuthi nibe yigebengu okay nihambe nibe ku-commercial nihambe abantu abarongo sisi engathi sisi lokho nje angikwazi ukuthi vulani umnyango vulani sizokusiza mina ngena ndawo ney'ngane zami mina ngena ndawo vulani umnyango lo anisivulele vulani umnyango ngoba mina into engiyifunayo ngifuna ukuthi nale ndawo esiya kuyona ngifuna ukwazi aniyazi yini ngifuna unithatha ngiyonikhombisa indawo sisakhuluma ngayo ngifuna nayo ntongayazi vulani siyahamba nje ngeke nini naba abantu hawu ngeke nje akukwazi ngifuna-ke mina njengoba sesila esayithini nisichazele ukuthi le site manje ibuka South Africa umuzi iwona wasisi ibona osisi abadayisela usisi isite njengoba sobona umuzi unje usisi sekumphoqelekile ukuthi umuzi awuqaqe ngoba umasipala uyamdilizela usisi uyaxoshwa kule ndawo naba abantu bafethu le site ke njengoba sesida namanje usisi anomkhumbulo aningikhumbula inhlobo nje ngoba phela ngafika la nomuntu engilethile usisi langa owayengilethile wena wawuletha usisi ekuzodadula ezokhonjiswa isite wena futhi owuzomkhombisa namanje mina ngibuza namanje akekho ngiyabukana umuzi veza baba veza bukana umuzi unjani bukana umuzi unjani bukana umuzi unjani usisusiwe nezingane sekuphele 2 years mina ngistranded manje iy'mali zami zonke laziphelele mina iy'ngane zami nithini ngey'ngane sengihambe ngifuna indawo yokuhlala ngibe nginendawo mase kunjena sekunjani aningicabangelanga nhlobo nangu sisi ngiyabona umuzi la into esiyifunayo bafethu sidinga imali kuningi kufuneka imali yasisi ibuye back ayithenga ngayo isite ngifuna impela mina angifuni imali esite kuphela kuningi ngidinga nemali usisi akade asakhe ngayo usisi kufanele senzele ilokhuzana asibuyisele i-quotation yakhe yonke le mali ifuneka kunina hayi bhuti ngesikwazi ukuba nalayo ngeke size sikwazi ngoba sasingasodwa sidayisa le ndawo sasibaningi ngaleso sikwazi mangathiwa sizoyithatha imali asifikanga kwena wayiphika asifikanga kunina bhuti bese ngikhohliwe baningi abantu esinabo esibadayiselayo uma sengifika la sengiyabona ukuthi ngiyayikhumbula le ndawo kodwa njengamanje imali ngesikwazi ukuba nayo sisi ngesikwazi ukukusiza imali yami ngiyidinga sizoyithatha sisi uma ngabe sizoyithatha njengamanje ngoba phela sasibaningi ngalesa sikhathi uma sibaningi abekho abanye bethu manje melivaliwe ofisi ngeke bandla angazi imali yami ngiyayidinga angazi uyabona manje sisi kukhulunywa kanjani kahle sisiyasho futhi ukuthi sasibaningi siyakhumbula sifika la kuwena nitheni nina bese baningi abantu shuthi baningi abantu enibaqolayo asibaqoli inkinga kwavala i-office esasikade sikuyona manje inkinga lo sisoze nayo uyalo fanele ngilo senze njani-ke senze njani-ke ukhuluma niyawubona umuzi wakhe wena umsebenzi wakho ngifuna ngitshela kwakwe hayi umusulwa ngeke sikwazi ukusiza wena umsebenzi wakho ukugebenga abantu wena
wena-ke uhambe ukhombisa abantu ama-site owazi kahle ukuthi lo ma-site awakabe esimeni sokuthi wakhiwe iwona umsebenzi wakho. Hayi cha bhuti asiwona umsebenzi wami loyo. Nisebenzisana nobani njengoba niba u-2 obani abanye nisebenzisana nabo? Bhuti abanye njengamanje abekho. Sekuyithina soba u2 manje esikhona. Sesikhona vele nathi sibaningi. Kodwa manje sesibele siba u2. Ngeke ungazakale Sesiba u2 manje. and asinayo Ngeke nayo imali yokuthi sibuyisele yonke imali yakhe. manje inkinga sisukuba uli bese ukhuluma kahle kuhlalo phansi kuboniswa Hayi mani nina sifika nina angazi nazi nathi akukhuliswane kahle. Sifike la bese sikhohlile ngilwe indawo bese sikhohliwe indawo. Okay, if i-office livala why ninga-update ama-client enu nge-office ukuthi i-office siyalivala okanye i-office siyashintsha siyangapha? Yini ningakwenzi lokho? Yini yabo mina into enza ukuthi ngithi imake khona la ngidideka khona wesisi imali wawukade uyikhokhe kubani i-proof of payment unayo sisi la nginawo mana manje osisi ufuna senze njani? Ufuna senze njani? ukuthi mina imali ayingenanga kumina ngizange izingene kumina. Okay, I'm going to tell igama lakho Zandi. uyaphika yonke Awuyena okagumede sibongo. Ngokagumede. Why pho i-proof of payment iveza umisigumede la efonini Hayi yakhe? ngeke sisi ngicela ungivezele ngicela ukuthi ibambe ngoba manje ngizongilimaza lo Imali wesisi ufuna njengoba ngizokuvezela manje. If usithola ukuthi imali isedwe kuwena uzokwazi ukusinikeza manje. hayi amali akwazi ayikho sengenziwa iplani kukhulunyiswana. Okay, ngibe ngihlala ebehlala lapho sisi. Uyazi sisi la simthathe khona la ehlala khona. Sizozama ukuthi sithole umkhondo walabo besisebenzisana nabo size ukuthi singafika Sisi. sizozama umkhondo akho mkhondo la bafethu akho mkhondo yabo usisi njengoba aziningi mina angifuni lento ukuthi siyise kude wena oyokhomba site imali yafakwa kuwena akekho ke mina omunye umuntu engumdingayo la ngidinga nini angithi wena wamkhombisa isite sisi imali yafakwa kuwena sisi ibaphi abanye abantu esibadingayo la kodwa phela bhuti imali angizange ngize ngibuza ukuthi ke mina ibaphi abanye abantu esibadingayo wena wahamba wawukhomba isite imali yafakwa kuwena mina ngazi nini ibaphi abanye abantu abantu angibasi lungile bhuti sizozama ukuthi silungise sohlala phansi nosisi sizama ukuthola iy'namba zalaba abanye sikhulumisane. Awungizwa akekho umuntu ayikho inamba engiyifunayo omunye umuntu la mina ngidila inina siyayicela manje Asinayo njengamanje futhi. ngicela ukudlala nina siyayicela le mali siyayicela bafuna ngihlezi ngilele emgwaqweni lapho kulungile sizothatha iy'namba zasisi sizama ngeke nize niyikhokha ngifune inamba enizoyithatha ngoba nikwazile ukumbalekela ekuqaleni bese kade ngithola sonke lesikhathi baningi abantu baningi baningi sisikade iqiniso wanyamalala ngiyalenza futhi besitshela ukuthi usuhleli kuleyo ndawo kade sengihleli kanjani umasipala ngisa phansi phezulu ngihleli kanjani ngoba kufanele ngibuyele kunini ngizwe kahle ukuthi kanti le ndawo yayithini abantu abangiletha la efanele ngikhulume nabo nina ningenza njani mengenza kanje kulungile khona iplani sizoyizama futhi bandla sicela ukuthi okunjengamanje nithi ukuhamba nibuye nibuye sizoba neplani sizozama ukuthi sithole ngayo le nto imali yentombazane iplan ngibe ngihlele emgwaqweni manje inkinga iplan ngibe ngihlele emgwaqweni nina imanini-ke nina yazini inkinga yenu nina yabo njengoba sinifica lapha sinifica khona le nina nabantu nina sebebalekile and baningi abantu abanifunayo nina ney'namba zenu ayisasebenzi niyenzelani le nto ne-ofisi leni alisekho nibagebengelani abantu hayi futhi asikaze sibagebenga abanye abantu bahlele ey'ndaweni esabadayisela zona asikaze sibagebenga abantu kuyaqala ngalo sisi ukwenzeka into enjengalena akaze sibe nenkinga enjengalena thina shouthi sisi njengoba ecaca kanje umuzi edilizelwe umasipala kuthiwa usisi akasuke ukamamanga ugcwele ukudlala ungafike wakhe wena indlu wakhe into ivandalizeke kanje ngenxa yamasipala okuhluphayo ugcwele ukudlala imali yakhe ayidelile ethenga imaterial ekhokhela umakhe uyadlala nalapho ngoba nithi kuyaqala ngasho ukuthi usisi uyadlala kahle kahle fanele ngibaqondele abantu sizokwenzeka iplani Sizozama ukwenza iplani futhi into ukwazi ukuthola imali yakhe sizozama nje iplani ukuthi kulunge ngoba sesiverifye yonke into sesinibambile benithule sonke lesikhathi angithi sinibambile manjeni kwenziwe njani musana ukukhulumela phansi asinizwe sifuna ukunizwa nithini siyakhuluma ukuthi kuzomele sizame ukuthi sibuyise imali sizomnika kancane kancane ngoba njengamanje asinalutho nathi wesesawusingenele efonini yakho si-check imali ekhona
Kahle kusisi. Sicela usingenele efonini yakho uthele usicheckele imali ekhona. Ngadlala bese singasondeli ukulungisa le nkinga. Ukulungisa le nkinga. Ngiyayifuna nje imali yami. Sicela ushare iphinda. Imali soyifica la siyithatha. Yazidlale nina namba nigeba ngabantu yonke indlela le. Vula la. Bayacobezela banjene inzipho ezibovu. Bathi abanamali. Yona imali yami ngiyayidinga. Sicela ushare iphinda lokhuzana. Le phone yakho ikhanyela phansi ya. Okay. Okay. Sisaka konje wawuthe imalini abakudayisela ngayi site? Kwaku50. Okay. Yini pho ube nama-app amabili asebhenki othi siqale kule yakhe Capitec. Angicela ungivulele ukubheka. Yeah. Ikambelana manje ukuthi imali anginayo. Nikambelana manje ukuthi yini le? Ikambelana ukuthi imali anginayo. Bebekudayisele ngo-50? Yeah. Okay. Imali la kule account u-38,000. Ngeke awukwazi ukuthi uthwitha yonke imali futhi. Ngishilo ukuthi ngathi sizoyilungisa into yanosisi. Yabona asekho emidlalweni la. Mina kenze Yabona njengoba sinama proof imali usesayisenda kuwena. Nani site aniphiko ukuthi le site niyayazi. And imali yase kulungile ke bhuti usisi sizomzamela kwenye ikhona indawo isite ekhona ezomzamela kuyona. Ukhona indawo engalayo. Sizomzamela singakhokhela ukuthi. Kuyindlu nje iseyakhiwe umthunzi. Hayi wesisi asisebenzi kanjalo. Usisi njengamanje udinga imali yakhe phela. Yabona futhi le mali incane yabona njengoba u-38 angiqedile ngani. Kodwa le mali ngizoyitransfer manje kusisi. Akho mali eninayo nona. Akho mali eninayo. Futhi le mali incane ngoba usisi usakhile. Mhlambe yabona njengoba le ndlu kuyi-blocks kanje. Mhlambe usisi wakho more than mhlambe 80,000 ukwakha nje yonke. Lazo makhi. Plus labor. So incane angikwazi ukukhalela le mali. Bengicela ukubhuti athathe noma u20. U20 kanjani? U20 kuze ngoba leyo mali inezidingo bekufanele. Hayi wesisi lo mali njani? Khona la bekufanele. Wefuna ama-weave la wagcina athathe noma u20. Hayi olokhuzana sisebenzi kanjalo. Angisebenzi kanjalo. Yabo lalela sambizwela ukude kabi sifuna nina nifuna isikhathi eside kakhulu. So njengamanje lo 38 wonke ngizokusenda kusisi. Njengamanje nizobona ukuthi nizobe senenza kanjani. Siyazwana bosisi. Angithi isite niyavuma niyayazi isite. Siyayazi everything. Usisi niyamazi. Angabe noma kufonela nda kodwa ke abakabe kancane. Njengamanje na ke sicela ukuthi ke le mali njengamanje usebenzisa liphi bank? Usebenzisa wona Capitec. Okay. futhi vele bhuta ngithi ubuthe khona ne-app yesibili le sisacheck i-app eyodwa phela sisazoyi-check ne-app yesibili. Usisi naye ifoni naye ufanele ukhiphe neyakho nawe sibona ama-app lapho. Hayi sisi mina ifoni anginayo. Awunafoni manje? Anginafoni. Okay, welokhuzana. Sisinomandla it's fine. Mina imali engiyifunayo ngifuna la sayisenda khona. Okusho ukuthi mina kuphela fanele ngikhiphe. Hayi no nizodila nobabe aniyazana nina senifica mhlawumbe ndawonye. Wena imali esendwa kuwena nohambe ukhombisa abantu ama-site wrong angingavumelekile ukuthi kwakho so ubugebengu bengobo. Okay, wesisi ngisacela ungifakela inamba yakho ya Capitec. Nasingadlala mina. Awufakile. Wenza into eyodusile la 15. Yebo. Yeah. Ubuta ngikuphutha bengifuna ukufakela ngithi. Angisengifakile. Akuthi uyifakile manje inkinga la.
uphethe ifoni yakho sesifuna ngicela futhi ungishela noma ayikho imali engizoyishiya la U10. ayikho imali U10. engizoyishiya la Mina ngisestaradini. okusho ukuthi ibhuti musu uthatha yonke leyo mali sekuphelile ayikho into ehlanganisa Cha. Sis, angithi Akwazi ngaphela kanjani? angithi imali yasisi kodwa asivumelananga bhuti ukuthi uthathe nami imali ngidayisela yakho. ngo-50,000 nami Asivumelananga. ngidayisela ngo-50,000 isite usisi usakhile iziningi ngabe indlela asengene kuzona uyawubona umuzi unjani njengamanje usisi usephindele back to emqashweni so-ke ungalimele ngesigangelo okay ngicela ungi-check-ele sisi ungingenele kwi-app angazi yini ingangene notification ngicela ungi-check-ele kodwa kwi-app ukuthi iyavula Nithini la? Nithini? oh nayi iyavula Yebo. okay oh sike si-check-e nale yesibili akho lutho kulesibili futhi Sizofuna ukuyibone. Sifuna ukuyibonela ke. Sifuna ukuyibonela kulesibili. nginganidlala ngabantu Uzoyilanda nefoni yakho. Uzoyilanda. Akwazi. Ayikho umuntu ongasana nayo ifoni. ayinamali nizophinda nenze ubugebengu sasingamgebengu nanenzani sasingamgebengu nanenzani pho sadayiselana nadayiselana nokuthi-ke siyide isikhathi sazi ukuthi sina uhleli kule ndawo manje mesezofika ngalesi sikhathi esethi aseqoshiwe singenamali sekuhamba iy'mali zabantu ebey'fakwe emakhadini Angingatholakali nje nina. Angisangitholakali. Angithi mina Wena ngitholakala. yabo mina Angikaze ngishintshe namba mina. mina inamba yami kusayiyona le ndawo yabona mina sisi ngabe le mali angiyithathile kuwena ukube usisi nje nakhulumisana kahle from ukuqalwa eba nenkinga kodwa bhuti uyabona Ukuthi- ukuthi banenkinga manje abanikazi bale mali bazoxabana nami uzobe wena uzobe ungasekho okay Ujabulela abantu wena uyakusaba ukungena enkingeni kodwa awukusaba ukufaka abanye kodwa samnika indawo wahlala Wahlala kuyona. indawo. wahlala wakha manje le mali esithathwa la imina ngizosala ngisenkingeni wena bhuti uzobe ungasekho kodwa wena ukhiphe le mali wayinika usisi lona Angithi nini nazi kangcono ngama-site. lalela mina yabona ukube lento eyenzeka manje ufakazi bokuthi usisi uyahlukumezeka like ukwakha la kusemthethweni ngabe nangumakhelwane wakhe ngalenzani ngabe usisi noma ngabe bonke labantu abakhela abaxoshwa kule ndawo so nina nenza into velena nazi kahle ukuthi le ndawo ayikakuvumeli ukuthi kwakhiwe kuyona yabo so usisi akahlali njengoba athenga i-material wakhokhela omakhwakhe njengamanje usisi uyacaca ezindlu yabona kuyacaciwe manje akasahlali kwala yabo so nina niyakusaba ukungena enkingeni but ukufaka abantu enkingeni anokusaba ngizicabangela nina nodwa shu Niphinde ningatholakali. ngiphinde ningatholakala Futhi-ke bhuti njengoba imali eseyithathile sisongena enkingeni nalaba abanye imali sizogcina Ngabe ngayo ukukhokhela ngibaqalile leseleke phela imali laba abanye, sikhokhele ngibaqalile laba abanye laba futhi abanye. abazofika bazofuna imali yabo oh nizokwenza njani shuthi nje asisazi ukukhokhela manje imali yakhe lesele Shuthi sikhokhela khona ngalaba abanye Sikhona abazofika nabanye. kukhona abanye abasele asisho sibakhona bhuti sengiyasho kukhona abanye abasele hayi ngitsho bhuti ukuthi bakhona abanye abasele bese ngisho nje and le manje njengoba uyu-38 usisi nisamkweleto mina ngisazodila nani ngisabuya kuningi ngizoninikeza isikhathi okay le mali esele ningayikhokha kanjani mhlawumbe bhuti njengamanje akunaplani imali le sisayithathile kusafanele ngikhokhele lo muntu omnikazi wale mali esihambile Angithi lowo muntu ngomdayisela isite. angimdayiselanga isayithi sisukwazi kanjani singidayisela Phela isayithi ngeke ube nemali engaka nje ebhenki. kanjani sisangimdayiselanga isayithi imali nje ebibalulekile yomuntu le ebihambe yomuntu ngeke kodwa sisakhokhela njengamanje njengoba usunikile le mali oyinikiwe njengamanje sisazobe simi inkinga yakho sisiyala nobhuti angazi ukunikela le mali la kuleli khaya uthi wena ngeke usakwazi njengamanje bhuti angesakwazi njengamanje ngibuza ukuthi mina le mali eselibhalanti nizoyikhokha kanjani ngibuza lokho ukuxoxisana angithi nje xoxisana mhlawumbe sobona mase kuhlukanisa idokufela ukuphela konyaka ukuphela konyaka sizokwenza njani futhi ngoba ayikho njengamanje bhuti angithi sesiyitholile ingxenye encane okay asibanikezwe usuyitholile sisimali manje ulwelani okay le mali esele nginikeza 3 months Futhi nakhona wona umncane. nginikeza 3 months Muncane. kule mali esele Muncane kwalo 3 months. Nina angifuni mhlawumbe ukuze ngibuye nezigola nani gcina mhlawumbe sekunezinto ekufanele siyithathe sindlele zona angifuni ukuze kube kanjalo yabo
angifuni ukuze and wena sesiyazi nanokuthi unanemoto angifuni size sifike lapho ngoba if imoto futhi kufanele idayiswe ingadayiswa imoto ifane mina nginankinga ngindoda enesibindi mina kwamoto yakhe ingadayiswa bona manje basiphande bayasoleza la ngizocela ke bhuti ukuthi ke kuleyo 3 months uthi ukusinyusela kancane mhlawumbe kube noma u4 months inkinga manje wena siyakunikeza ithuba lokukhuluma sitshela ngendaba eyitokufela zokuphela konyaka yabo Lesicela usenzela kube noma u4 months ke u4 months futhi thina bhuti sothinta wena mase kulungile bese siyacela umthinde ngoba usisi unolaka uyaneliseka sisi ayi angazi ngicathi nizo request abafethu mase nibuyele emuva sambeni sisi awu nizozama ukurequest avela basali salani salani nilandela ba salani nizo request kanjani ukubuyele emuva sicela bhuti sizulu usishiye la akukwazi ngoba imoto bengishiye endlini sicela usipho left usishiye ezantsi bashiye bhuti bashiye sambeni nizongena kule imoto sambeni sisi